Nginibingelele lapha emakhaya. Nginibingelele enhla nasezantsi. Uyena omkhulu Khoza, umfana omncane. Inyanga etholakala nje khona la empangeni. Uthisha omkhulu womsamo, principal womsamo, iunion yethongo. Union yethongo. Lapho ke Nkosi yami esuke sithi khona ihlozi lakho lomuntu sihlala njena lo phansi siganda yonke izinto ezibhedayo. Sichushile. Khona into ehlupha abantu engizosikhuluma ngayo namhlanje. Ukuphupha imali. Ngabe uphupha imali engama-coins, ngabe uphupha amanothi kodwa nje ukuphupha imali. Ukuphupha imali isikhathi esiningi kukufica usesigabeni vele sokuhlanganisa izinto uthi uyahlanganisa uthi akuhlangani bese mhlawumbe uphupha umuntu othile uphuphe kuphi imali ngabe isalukazi esithile ngabe ikhehla ngabe umama uthi ephusheni noma ingane ethile uphuphe ikupha imali. Lokho kusho ukuthi kunemimoya ephazamisa izinto zakho zemali. Indlela zakho zokuthola imali ziphazamisekile wena. Mina ke ngithi uma kufanele ngikulungise lokho ngingakulungisa kanjani? Izinto eziningi ezizigezo eziningi ngivele ngifaka imali ukuze ngixoshe lo moya lo omumbi. Ezinye zizoxosha lo moya ophazamisa imali kuwe bese imali kwembatha ube nenhlanhla una imali ikwembathe ngoba le moya lena elokhu ifika kuwe ifika ngisho ebusuku kufanele mhlawumbe uphuphe into ethile kuthiwe la ekhaya kushoda 1 2 3. Yebo bazokutshela ukuthi uzowulungisa kanjani kodwa inkinga yakho ni imali bavele bekukhombisa imali. Yabo bakuphazamisa manje ukuthi bayakubona kwesinye isikhathi ukuthi wena ungakwazi ukwenza izinto. Ngiye ngithi ke mina isolution ilalapha ngeke ngilokhu nyonce ngihlozi ngithi alingiphi imali le elihlale lingikhombisayo nehlale lingivezela yona. Ngithi kungcono ngivele ngifake imali egazini ngivele izinto mnezi eziningi engididiyelayo la wena ngeke uzubone ukuthi ngifike ngithi mangididiyele bese ngithatha imali bese ngiyifaka la wena ngeke uzubone. Ingakho ngithi isigezo salapha ekhaya eziningi zinemali. Ingakho abantu abahamba lapha ekhaya ethi umunye uyazi kuyavula bese buya phela. Hayi ngathi kuyahlangahlangana ngathi sekuphithizela kakhulu kubuya sibone siphinde sihlunge futhi siphinde sisifake inhlanhla yemali kuwe egazini kuwe qobo lwakhe egazini sibone ukuthi iyahlangana inilento oyifunayo kodwa imali uma ngabe kubalekela ayafika lamaphupho emali. Uma kufanele ulungise inkinga yemali ngokwasemsamo uzolokhu wabona lamaphupho emali khona ke isidalwa esikhona kuwe noma esikhona ekhaya sifuna ukuthi imali idedeleke ngoba ukube kuselesa sikhathi sakuqala ngabe uphuphani ngabe uphupha umnotho weinkomo manje sesaphuma vele emnothweni wenkomo nabagangayo baganga ngayo imali nabasuke beganga bephambanisa imsamo baganga ngayo imali besho bethi usibani imali nje akangayitholi imali kuya ingahlali. Ingakho ke ngithi mina into yakho fanele ngivele ngiyenze ngiyamanise nani nemali. Ngiyathokoza bogogo nomkhulu.